Ngelela abantwana benkosi enkulu yakithi uhleli bakaNazaretha. Kwazo isabatha laseMizo iphathelwa umvangeli uShangase wasesibukweni inkosi Moses. Ngizocela ukubeka lokhu ncane. Sibashela ubayeke namhlanje kule nkonzo namhlanje. Kepha uyaphuthuma. Ngizocela ke emva kombhedesho bese simnika bingelele bese valelisa ngoba uyaphuthuma khona abamlindile ekhaya inkosi imbusisa. Uthi ibhula likaJama lichithekile lichithwe ngolendala ngiyakithi wamalandela ube sibindi ubuthelezi ophuthazela umntakandaba ebabemthuka bemcokofula bethi uzwele ithini kakwebusa bethi kakwankosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi wamalandela umsodi dase inkonyane encane kandaba eseyididima ibala umphikelelo ensizwa obephikelela amadoda akithi kaZulu hlanga lwamakhosi. Wena wendlovu ayede ngiyathokoza baba Nkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu ngithokozele ithuba uNkulunkulu athe wabuye waliveza ukuba uthi uqala unyaka sibuye sihlangane futhi uNkulunkulu emuhle. Ngiyathokoza amaNazaretha inkosi enibusise. Ngithokoza kakhulu Lukhulu Mdolomba ukungiphelezela uthi futhi sikhonza kanye nawe lapha ekhaya umntwana walapha ekhaya. Ngiphakamise okukhulu ukubonga kubantwana abangiphelezele abahamba kanye nami indlunkulu yonke. Ngiphakamise okukhulu ukubonga emakhosini asedlunkulu akhonza lapha ekhaya. Kanjalo izinduna nazo zonke iziphathimandla esikanye nazo ekubuseni nokuphatheni izwe likaZulu. Ngithokoza kakhulu. Uyusiko nina besilo nami engilaziyo engilufice lukhona amaNazaretha ngisahamba khona la kwakuhamba khona uMdlovumbane. uMdlovumbane nendlovukazi engizalayo babebambisane kakhulu noNyazi. Okuyinto kimina ewumkhuleko futhi isibusiso ukuthi ngalesi sikhathi noma uNkulunkulu asabathatha bobabili ngiyazi ukuthi uNyazi nalo akaluzizwa luyintandane ngoba ingweyama amaZulu isasekhona eduze kwalo uNyazi.
yena besilo uyisiqinisekiso lokho ukuba ngivele ngiyazi ukuthi ngenxa yokuthi bengenza umkhosi wokushwama owandulelwa uNyazi mhla lufike esigodlweni saseMashubeni uzobusisa nokuvula futhi isigodlo saseMashubeni. Kwaphela amaviki amabili kwamele ukuthi ngengene emgonqweni, kwacaca ukuthi angisewuphumelela ukuthi ngiye entabeni ngaphambi kokuba ngishise uthi lwesizwe. Kodwa amaNazaretha ngiyazi ukuthi futhi mawukuthi iyaqondana lemisebenzi, ngoba kumele sikhumbuzane ukuthi wona umkhosi wokushwama wabusiswa yilo uNyazi namaNazaretha. Ngicela ukuzwakalisa ukuthokoza okukhulu kuNyazi lwezulu nakunina amaNazaretha nakubo bonke oshembe asebedlula nabaseza bakusasa, ukuthi ngase ngifungelwe mina kwathiwa kangizukuphuma lapha nangiphila emkhosini wokushwama. Kodwa uNyazi ngokamoya lwasuka esigodlweni longithembisile lathi uyowenza umkhosi uqede futhi uphuma uphila. Nakho ngiyaphila Zulunyana. Ukube amaNazaretha lobukhosi bakungasibona obami isihlalo sikaZulu la engabusiswa khona uShembe ngisewumntwana, wathi uma ngibona nje siqala ukudibana noNyazi lwasho lwathi lubona isihlalo kanye nomqhele wenkazimulo phezu kwami. Kodwa sakugcina kwaba imfihlo lokho, ngoba shuthi uNkulunkulu wayesekhanyiselwe imfihlo yesizwe, nami engangayazi. Kodwa namhlanje ngiyabona ubufakazi balokho ngalokho amaNazaretha. Ngithokozela imikhuleko yenu, kuningi siyanqoba ngemkhuleko yenu, ngoba ngiyazi noNyazi, ngoba nami ngilikhulekela ibandla, ngikhulekela isizwe, ngoba ngeke sikubalekele bakwethu ukuthi ibandla nesizwe nosiko impilo lukaZulu luyahlaselwa. Khona bafisa sengathi kungaphela konke lokho esihlangene ngakho. Kodwa siyanithembisa sinobaba ukuthi siyobambana kuze kube sekugcineni, ngeke beze besikhona. amaNazaretha okwami nje ukuthi namhlanje Nyazi lwezulu ukuzovela ubaba nasebandleni ukusho ukuthi cha ngikhona, ngisabambisene nani futhi sisazobambisana. Usemusha-ke lo nyaka, kuningi okuhle esikufisayo ukuba kuvele kulo nyaka, kodwa asiqine emkhulekweni, sondele kakhulu ey'nyanyeni zethu uNkulunkulu wethu. Niyobona Zulu omnyama ukuthi uNkulunkulu uyosibusisa.
ngalamazwi ngiyanithembisa Nazaretha ukuthi maduze nje ngizawuphinda ngivele kubaba noma ngabe ukuyiphi indawo ngiyovela kubaba ngoba sibambene akusho ukuthi sibambene lapha ebuhleni kuphela sibambene ngokamoya izwe lonke umhlabathi wonke iAfrika yonke ngalamazwi ngiyazi lezulu Nkosi yamaNazaretha ngithokoza kakhulu ithuba lokuba ngikhulume nebandla ngikhulume nesizwe sikababa ubaba ayengishiye naso uba ngisihole maNazaretha ngiyawudinga umkhuleko wenu kanjalo nendlunkulu iyawudinga umkhuleko wenu kanjalo nomndeni walapha ekhaya ikakhulukazi ubaba uNyazi uyanidinga ukuba naye nimphakamise njalo emkhulekweni ngoba la uNkulunkulu asibeke khona ngaseyibekanga thina sabekwa nguye ngokuthanda kwakhe wasazi uNkulunkulu sinonyazi singakazalwa ngisho ukuzalwa ukuthi ngelinye ilanga siyawuhlala kulezi izihlalo esihlezi kuzona ngalamazwi sikhulekela imkhulekelo yenu maNazaretha ngithokoza kakhulu nilikhulekele nebandla nemimoya efuna ukuhlasela ibandla nesizwe kanjalo siyiphebeze ngalamazwi ngithokoza kakhulu Nkosi yamaNazaretha amen Inkosi nibusise